Asibingelele abazalwane kwelihle igama lenkosi yethu Jesu kuye le COVID-19 pandemic kwi lockdown la abazalwane ngino baba wami ngino baba wethu baba umongameli wakwaZulu kwibandla iAfrican Gospel Church njengoba ke nazi ukuthi ke kulezi insuku sikhuluma nabazalwane ngazo lezi zokuxhumana namhlanje ke ngithe asenzelele ithuba ukuba sicele ubaba wethu akabe nezwi kumphakathi esiwakhele abe nezwi kubazalwane emakhaya egameni lika Jesu. Angithule wena ke baba usungabeka lokho uNkulunkulu akubekayo enhlizweni yakho. Amen. Angibingelele abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kanjalo ibandla leAfrican Gospel Church namabandla onke akhona nomakhelwane nabazalwane nje bonke bamabandla onke. Sibonga leli thuba engilitholayo engilihlelelwe ke abazalwane ngalendlela kubela lemfundiso ikhali kanye nabefundisi bonke abakhona ezweni lonke. Uqala ke asibonge kakhulu uNkulunkulu osithwalayo ngesikhathi zonke nakulesikhathi esikusona. Uqala sibonge kakhulu umengameli wezwe necabinet yakhe emsebenzini omkhulu awenzile okhombisayo ukuthanda abantu abaphetheyo. Kakhulu sikubuke ngendlela ukuthi akwenzile akuqondene namakholwa aqondene nobani aqondene nazinhlangano kodwa aqondene ukusiza izwe lonke ukuthi lithole impilo. Ngoba kungaba ingozi lokho sikubuke ngoba nakho uqondane nama Good Fridays ethu thina amaKristu kube sengathithi kuhlaseleka wona amakholwa kanti akunjalo ngempela. Bengeke kuvalwe izikole kuvalwe icabinet kuvalwe ivakashi umnotho la kwiSouth Africa uthense ngoba khawukwela imphefumulo ezohamba. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngecabinet yakhe enjalo. Nesikhathi ke esikuso ngikubuka ngalendlela yokuthi bekufanele abakholwa noma abazalwane noma izwe lonke libe nakho elikufundile kulesi sikhathi esikusona. Ngoba zonke izinto uma isuke zifika zisuke zilethwa uNkulunkulu kuba kube khona esikufundayo ngaleso sikhathi. Akufanele kube khona isikhathi esivelayo noma siyahlasela noma senze njani. Kufanele kube khona into esithi idlule lesikhathi sibe sifundile kusona ukuthi sifanele sime kanjani, sifanele simukele kuhle kakhulu ukube isimo esikusona sisemukele. Okwesibili unyaka lo ka2020 unyaka efanele sibuke ngawo uNkulunkulu besinikeze ithuba lokuthi ake setshise ama Good Fridays ethu siwatshise sihlele umuntu ehlele endlini akadle nje lokho akufundile ngesikhathi eshunyayezwa yonke leminyaka. Mina nje from 1963 ngemukela inkosi uJesu kube kokuqala ukuba ngibe sendlini i-Good Friday ngivuswa kungaphakathi nobe ngishunyezwa khona namabandla amanye kushunyayelwa kabusiseka kakhulu. Ngakho ke ngibuka njengokuthi ibandla lifunde ukuthi uNkulunkulu kukhona abesifundisa khona kulonyaka ka2020. Ngizothanda nje siyezwini lenkosi elapha encwadini kaJohn 20 from verse 1 to 18. Ngakufundela baba. Okay. John 20 from verse 1 kuya ku18. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalene wafika ethuneni ekuseni kusemnyama wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimon Petru nakulowo mfundi omunye uJesu amthandayo wathi kubo bayisusile inkosi ethuneni asazi lapho beyibeke khona.
ngakho wayesephuma uPetru nomunye umfundi beze ethuneni bagijima bobabili kanye kanye kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetru wafika kuqala ethuneni elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona kepha kangenanga khona wafika noSimon Petru emlandela wangena ethuneni wabona izindwangu zelineni zikhona neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lisongwe lilodwa kwenye indawo khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni wabona wakholwa ngokuba babengawuqondi umbhalo wokuthi ubefanele ukuvuka kwabafileyo base bemuka abafundi baphindela kubo ukuzibonakalisa kukaJesu kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle ekhala esakhala walunguza ethuneni wabona izingelosi ezimbili zembethe okumhlophe zihlezi enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni lapho isidumbu sikaJesu besilele khona zona ke zathi kuye mame ukhalelani na wathi kubo bayithathile inkosi yami futhi angazi ukuthi bayibeke iphi eseshilo lokho waphenduka wabona uJesu emi kepha wayengazi ukuthi nguJesu uJesu wathi kuye mame ukhalelani na ufuna bani na kepha yena ethi ngumphathi wensimu wathi kuye Nkosi uma umsusile ngitshela ukuthi umbeke iphi ngiye ngiyakumthatha mina uJesu wathi kuye Maria waphenduka wathi kuye ngesiHebheru Rabun okungukuthi mfundisi uJesu wathi kuyona ungangithinti ngokuba angikenyukeli kubaba kepha yana kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukela kubaba noyihlo kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu uMaria Magdalene weza wabikela abafundi kuba ngiyibonile inkosi nokuthi ishilo lokho kimi Baba izwi lakho leli Nkosi khuluma ngalo njengamanje usibusise ngoKristu Jesu inkosi ephilayo amen amen kuleli izwi bathandekayo ngibuka indaba kaJesu uJesu noma esefile sethuneni uyafunwa ngaphandle noma esefile balandela bawufika engcwabeni la elele khona ngifisa sibuke indaba yalabo abantu abathathu ukuthi singaba ndawonye singaba senkonzweni eyodwa kodwa ukubusiseka kwethu nokwembulekela kwethu kungaze kwafana amen laba abantu abathathu uMaria uvuka uyethuneni ngoba ithuna kaJesu laliseduze kwendawo la ibethelwe khona manje wabashiya abafundi wayethuneni befika lapha ufika inkosi ayikho ethuneni ubuyele emva uyobikela uPeter nabafundi ukuthi hayi inkosi ayikho bayithathile bayasuka ke bamlandela wani okoqala lo mfundi ugijima phambili uma efika ethuneni ufika kangene ethuneni uma ngaphandle uyafika uPeter ufika yena ngejubane kamva ufike uyangena amen uma sengenile ubona izindwangu ubona kanye neduku la ikhanda lenkosi belinga khona well abanalizwi ke silizwa ukuthi benze njani abakwenzayo basuka lapho bahamba wasala uMaria ethuneni kaJesu wasala ekhaya uma esele ubona ingilosi ezimbili abangazibonanga oPetro benomfundi loyo kodwa bebekhona ethuneni kodwa bayibonanga ingilosi uma esebona ingilosi zakhuluma ke naye zambuza ukuthi ukhalelani uma ethi inkosi yami bayithathile ngiyazi bayibekephi usethi uyaphenduka usebuya ubona uJesu abafundi akade bekhona ethuneni abambonanga uJesu kodwa uMaria yena ngokusala enesineke ezinikele ekhala efuna inkosi yakhe usezwabona ingilosi uyadlula engilosini uyobona uJesu qobo waphendulana noJesu kulesikhathi esikusona ngisibuka
kuyisikhathi sokuthi sifunde ukuthi izinto ezisuke ziqhamuka zisuke zidinga imphefumulo yethu nenhliziyo usinikela ukuthi sizinikele kangakanani. uMaria kwaba uyena obuyayo esiyobikela abafundi Jesus. ukuthi inkosi uyibonile, inkosi ivukile, noma bangaphika abantu uMaria uneqiniso lokuthi inkosi ivukile. Abafundi bobathathu laba bantu bebesethuneni, kodwa imbona ababuya nayo ayifani, yehlukene. Babuya kuqala laba bobabili sebefakazelana ukuthi bayibonile indwangu, bayibonile nendwangu ebisekhanda, kanjalo zisele uJesu kodwa yena akekho. Babuya neze bengaphethwe lutho, bebuya bephethe indwangu kuphela. uMaria wasale ethuneni esalela ukubona impela ukuthi inkosi yakhe kazi ngabe bayihlonisephi, kanti uzozahlangana noJesu abone ukuthi inkosi ivukile. Izinto ezizenzekelayo la ezweni esikulona, inhliziyo zethu masibambelele ekukhulekiseni uhulumeni wethu emzamweni ayenzayo, kodwa singakhohlwa ukuthi uJesu unamandla, wavuka wakunqoba ukufa. Iminyango, imvalo yokufa wayaphula, wavuka ethuneni. Ngakho ke noma ngabe uhulumeni enza imizamo ayenzayo, asimlekelele ngemkhuleko, sikhuleke ukuthi uNkulunkulu akalekelele imizamo kahulumeni. Siyazi ukuthi imizamo ayinamandla, amandla akuJesu, amandla kaNkulunkulu okusisiza. So imizamo ekhona eyenziwayo asikhulekele ukuthi uNkulunkulu akasize abambisane alekelele uhulumeni emzamweni yakhe. Inkosi inibusise. Sikhuleke Baba, siyabonga yisewe Nkosi yethu Jesu Kristu. Siza abantwana bakho Baba besahlele ezindlini bengenakuya endlini zokukhonza, inhliziyo zibuhlungu, inhliziyo xakekile, inhliziyo zisola, inhliziyo zikhuluma. Yiba nabo Nkosi engcwele, izwi olukhulumile lentethelelo lokuqala alibuse inhlizweni zalelizwe. Wonke ngabibikho owena ukusolana, ngabikho uxabana nokuphambana emqondweni, ngegama elinamandla, ngegama lika Jesu esiphilileyo nozobuya manje kuze bephakade. Amen. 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 Wow, asibonge kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise ngegama lika Jesu. Sibonga izwi linamandla esilitholayo ekseni nje, nenduduzo enkulu kangaka esithola ngobaba wethu ubaba umongameli uDr. I.T. Msomi. uNkulunkulu anibusise ke bazalwane, anigcine. Please siyancenga, stay at home. Be responsible and stay at home. Your life is very important. Don't risk your life. Stay with your family. Have church in the comfort of your home. Do not come out from your house. Not unless you need something that really is a need for the family. But going out and not knowing where you're going is prohibited. Siyacela bazalwane, be responsible ngempilo yakho egameni lika Jesu. We love you all. God bless you and iyanda imkhawulo. Amen.